yenze kanje. Kunama proposals awu2 200 neyo 1000. Ngicabanga ukuthi asiyenze ruling ethi asibuke ukuthi niyibona nina injani into ka once off. Into bapha abantu akade belabelo kusebabeni. Sebabanye bethi manje. All right, asenze kanje makomrade. Uma sivumelana ngo-1000, asivumelaneni ngo-1000. Mhlambe kodwa bese sibeka isikhathi ukuthi nini isikhathi iqiniso lithi abameli vele basebenza ngemali. Mhlambe nabo 200 ngeke bafike la kufanele sikhale khona. Kodwa mina bengenzela ekuthini ningathi nina abanye bethanda ucontribute bese bebanjwa ukuthi abanawo 1000 ngaleso sikhathi. Ngiyamthola. Yes, bekuyilokho kodwa asivulele ukuthi abantu bonke abayikhiphe imali. Mhlambe uma wonke umuntu ekhipha imali it makes easier for ummeli ngoba lento akihamba ne-employment uqasha abameli abazomlekelela ngokwe-information ayidingayo. Ngiyamthola ukuthi a-extend khona badile nenkampani ngoba khona khona basamone inkampani for i-information yabasebenzi. Ngiyamthola. Ngapha kufanele bathole umuntu ozodila mhlambe nabo ama-families lawa angasekho athola ama-details wawo ngoba uma ufaka i-case enkantolo awushiyi lutho ozophinda ukuthi uyayi-eda. Fanele uqede mawuthi abantu bawu-50 umasipala nje sima nejazi lakhe wazi ukuthi kumele abantu abangaki abawu-50. Ngeke uqhamukele wona ukuthi ngingoka-51 ngasala ngesikhathi ngisacabanga. Yabo? Kufanele aqede nganabako uzobuya wena mhlawumbe ungena kwenye i-category yesibili ngoba kusho ungena amakala angafani kodwa kubantu ababodwa. So kungakho ngithi kubalulekile ukuthi masiqala singaqali ngokushiyana siqale sonke sibe nenamba esinayo ecorrect kulabo bantu bangaka ama-debts bangaka ngoba nakhona angeke ukuthi ngoba umuntu usuwashona bese qhamuka late sekuletha isitifiketi akwazi ngoba yonke into isuke isekhona. So sekukhuluma ngokuthi look at paragraph number 1 yabo akube kusasho ukuthi kusekhona enye into engiyiphethe lana ephikisa eparagraph wena wenza ama-submissions enkantolo. So into yakhona idinga ukuthi siyikoneke as quick as possible. Akuyonto encane ufuna i-information akuphele lapho kusafuneka i-evidence yeyincwadi bekubhala inkampani ebinibhalela zona. Ngiyamthola. Ama-agreement inkampani kufanele ilokuze i-evidence yenu ikhandwe ama-proof ukuthi inkampani naku section 197 wawuthi akukho okusushintha. Umbuzo uthi kwabe sekushintshelana. Angithi yabo? Now, uma sithi kwabe sekushintshelana sesoqala ke sibuza ukuthi what was the mandate eyayinikezwa ama-unions nani ngoba phela thina sikazi njengabasebenzi asenikanga ilo akho mandate esayinikeza ama-unions ngoba nabo i-defense yabo enkulu ikuma-unions. We sat with unions wona lawo namajoyini but ke thina kufanele sithole ukuthi ke ithini agreement abayisebenza nama-unions ithini ke le eyokuthi abantu naleyo ukuthi abantu abahambe baye ekhaya ngoba ibhande lifile. Sefanele sibuzeni la iyakhulunywa in writing noma verbal. Laba bayekhaya bawohlala yaba verbal noma in writing yabo.
Okay. Mina ngusibili uphaletha ibhande khona iBuffalo Avenue. Kodwa icala langisekhaya lazimbizo ngizothetha njengomthungu walo ophaletha. Cha angisho tu. Into yakisekhaya wathi wahambani njengabasebenzi ekhaya. It was something in writing. Nathi kufanele sithole si establish. Mina ngizothi umsebenzi wami ibhande ngizange ibhande. Azimbizo ngizothetha icala. Okay, ubani omunye ongeza la impendulo? Ngisho mina awukwazi ukuthola incwadi u-off. Mina ngifuna ukucheck ukuthi off qhubeka. Hayi, nasamisa bathi wasiwe ibhande. Bathi wasiwe isasini. Bathi wazi noma amaviki amathathu bese Banike incwadi bethu silibhali liphakela ngomlomo. Baphakela ngomlomo. Beze bandiza nonke ndawonye. haba sebenzile amashipeni izongena isifuthi basikhipha aku-one card. Okay. Ubani owayithena ingezi emsebenzini? Angikhulumi ngenkampani manje sengikhuluma ngomuntu. Ubani? Umene wawatshela wonke amashift. Akusekho noyedwa wayephethe kodwa nje iviki yale sikhuluma ngayo. Alright. No, yazi ukuthi ngiyapply ngiyakona. Ngiyala ekutheni abasho ukuthi okay, ake sibaba bafowethu. Kodwa ngixoxayo la ebalekile. Lana ngifuna ukuthi ufakazi ukuthi wakusho. Ayikho incwadi eyathi ngixoshela ukuthi anizange emsebenzini on the next day. Ngiyithola umuntu uyayibona leyo nto. Ngoba phela uma ngakushongo kwakufanele inkampani ikhiphe incwadi ethi ukuthi anizange emsebenzini ngo next day kuzomela ukuthi senze njani simxoshe. Niyangizwa? Now asibuyeke size laba abafowethu ngifuna ukuchecka lezi zinto lezi zimali. Uma ke nina senixoshile ikhona yini enabizwa ngayo emakhaya inibuyisele emsebenzini nizotshelwa ku-officially ukuthi nina nisebona abasebenzi? Bayasho kakhulu incwadi ebhalwayo lana nje siyakhuluma nje ngomlomo. Iyiphi incwadi ekhona? Ake nixoxeleni kulento esibhekene nayo. Iyiphi nje incwadi wathi umuntu onencwadi esabhalelwa zona ezinje? Ngoba phela akithi manje kufanele sihambise i-evidence ecourt. Alright. Ngiyaxolisa nje bafowethu ukuthi isikhathi kade kulezi. Kodwa kubalulekile lezi zinto. Yebo baba njani? Siyaphila bonke. Zani. Awuphakama mnganami, phakama. Manje uqishile futhi. Asayithola incwadi yama-day off yokuthi yokuthi simisiwe. Wathi usizathu yini? Nakhona